Sanibonani la ku-One Shop Kama, ngibingelele Sifundo. Imfezi emnyama idlulisa nje isimemezelo esiphuthumayo sokuthi kule nyanga kaJulayi izokhipha i-albhamu mayiphela nje inyanga. Ithe nje yona siyabona nje sekuyazwela nakuyo ukuthi abantu sebebhoreke kakhulu, kade yagcina ukukhipha i-albhamu. Yase yathi inkinga-ke ye-albhamu Isuzuki kuseney'nkinga, isazothi ukuma kancane ngayo i-CD. Kodwa khona i-CD ezoyikhipha manje, ngabe nifaka nje i-order yale CD ezophuma ekupheleni kaJulayi. Uthena eyeSuzuki kodwa izolandela emva kokuthi sekuphumele CD nawe-ke mbukeli wethu usungayifaka nje i-order yakho uma uyilalela Imfezi. Nani balandeli bemaskandi nje fake i-order yenu ukuthi le CD ezophuma yeMfezi. Akucela-ke mbukeli wethu ungakhohlwa ukusubscribe kule channel. Ngiyabonga. Uyamthola bilumfana, uyamthola bilumfana, uyamthola emabhilidi namatu. Uyamthola bilumfana, uyamthola bilumfana, uyamthola emabhilidi namatu. Uyamthola bilumfana.